sengilekile kaningi. Yakhumbula sezingane ngithiwa ungaboyihleka ishawa ngoba uzozala zona. Hawu enkonzi kunjani mfowethu? Ngithi angiresponde nje la kule nkulumo yakho. Number 1, mfowethu ukhuluma kahle. Khuluma kahle kakhulu. Kodwa manje ke nombuzo wodwa. Kodwa nombuzo engifisa ukuwubuza kuwena. Oba nishawa nombombo kanyoko. Oba nishawa. Ubani wakufundisa ukuthi abantu abanebala elimhlophe babizwa ngeshawa? Uyithatha nje leyo nto. Uyinika ubani nje leyo nto ukuthi ungazusho njalo. Uyazi ukuthi kuukusithuka lento oyishoyo. Uyazi ukuthi kuukusithuka lento oyishoyo. Yena ungabuza iqala before mhlambe kuthiwa uzokhuluma la. Ngoba umdala nje ngalendlela yokuthi uyinsizwa impela nje akufanele ngabe ukhuluma noma yini ungazange wazo wayibheka noma wayihlola wacheck ukuthi inkulumo yakho inomnyoni icopho njani noma ihlonipheke kangakanani. What gives you the audacity? Imbonano wengane zakwethu ake nginibelele ngiyethemba ngane zakwethu nizwile inkulumo ekhulunywa lapha nensizwa uSgwili. Abantu abaningi asebathe ukumxeka lapha nenkundleni zokuxhumana ukuthi bekungamele okanye bekungafanele lapha ke ephendule kubantu abanjena cause lapha ke uyi-public figure lapha ke kubukeka sengathi uzehlisa isithunzi. Wena mhlambe luthini lwakho uvungalolu daba? Angesivele sihlala comment section ungitshela ukuthi wena mhlambe luthini lwakho ngalolu daba. Ngaza kwethu nila sponsor ngiphuma njena asiphinde futhi sihlala kuvideo landelayo. Libe nosuku lomnandi ngithanda khona.